nathini ebusuku ku-Drumone TV? Sanibonani kwi-TV. Ngiyabingelela kakhulu kubo bukeli be-TV. Ngiyabingelela ukhulumayo usakhe ngayo ngomncwango uDabuka Phansi Showe enkosini uMzimela eMhlatshuzane Isigodi. Ngithi sanibonani. All right, Buti, you have performed in this big crowd. Banjani abantu bakho mawubuka ithini setting, ithini happiness? Kakhulu ngizothi nje abantu bajabule ba-happy ngomsebenzi abathole namhlanje la kwi-Mataring of Maskandi Festival. Noma liyana kakhulu kodwa nje abantu bajabule. Bajabule kakhulu abanandaba ngisho nemvula. Right, Buti, you had a very great performance. Abafuna ukubona lo msebenzi omhle ngaka abawuthola. Ngicela bengilandele ku-YouTube babheke usakhe ngayo emncwango bazongithola khona ingoma ama-video bazokhona ukwathola. Abaphuthume nje kuyo yonke la abangathi uma bengena khona kuma-download bazoyifika. All right, YouTube, Facebook, konke nje usakhe ngayo abamncwango. Yonke nje i-social media ithi sakhe ngaye. Munye usemunye kwamanje besingakaboni amapoqozo sayedwa. All right, Buti, siyabonga kakhulu eshowe Sophia ngenye imithi uzovakasha i-Drumone TV. Sithi usakhe ngayo seqonyiwe wayazi-ke abalandeli bomculo uma kuthiwa usakhe ngayo seqonyiwe so sekuthiwa thina. Ngithi wonke umuntu onento yakhe emnandi akayidla isheshisa. Sengifikile.